Yabona mina ngikhuluma ngenzuza mina into ekuthiwa uzoyoqala igobongo lomndiki noma umndawo. Ivele ihliphizeke imali iphele nya. Usabathe uthi uyawuhlela udate othi uzoya ukuphazamisa isinto. Usabathe uthi kuphazamisa okunye. Uzubona ukuthi ayeke ngirelax ngihlale manje ngiphumule. Lento engathi ayifuni ukwenzeka. Ngikhuluma ngenzuza yami into evele ehliphiza wonke amaplani akho uma ufuna uyilungisa ube uzogeja. Isibonelayo ukuthi uzogeja ke la. Uzosilandela eminye imimoya ivele ihliphize kuphela emsebenzi. Ngisho abethi usomathenda omkhulu kangakanani kuphele wona amathenda. Uvukelwa amacala ngapha nangapha kuvuka izikweletu kunokuthi impilo iqhubeke uthothe eminyangweni nginokho abantu abafuna izimali zabo kuphela. Uthi uyavula eposini incwadi ezifuna izimali kuphela ezifuna izikweletu. Uthi uzama ukuhlanganisa ujikele umuntu ade usuplane waqeda uthi hayi ngizomshayela lo msebenzi ngithola imali ngenze lo akujikela umuntu. Liyahliphiza nje alifuni iplano oyikhandayo uma kuzoba iplan errong. Ngikhuluma ukuthi ngisho kuthiwa umuntu inyanga edume kanganani ufuna ukuya kuyona. Yabona wona makuthiwa ithwele akuyeki. Liyahliphiza. Mina nje nginenzuzo ngeke ngisizwe umuntu othwele. Angisho abantu abangayeki umuntu othwele kodwa angeke ngisizwe umuntu othwele ngalutho ngalo. Into angayenza ukungibulala kuphela. Kodwa ukuthi angisize ngiphakame ngiye phambili noma ngilungiseleke igobongo lami mhlambe lenzuzo noma ngiphakamiseke izinto zami njenganesithunywa nani kodwa mangabe ifoundation idlozi lami kuyinzuzo ngiyakwazi ungisiza. And kwesinye isikhathi kumuntu onjalo onenzuzo ethi mhlawumbe ufuna ukuzama ukuthwala noma uya kumuntu othwele liyakwazi ukuthi ivimbi kwayona leyo nto ingenzeki or liphambanisa izinto ekhaya lingavimbi kahle livimbe kabuhlungu nje livimbe kabuhlungu. Ungagula mama wakho kugule ingane yakho kugule noma ubani okuthinta egazini lakho emphefumulweni obona ukuthi le mali ade ngihlela ukwenza ukuthi sefanele enze lokhu manje kungenzeki. So ezinye zezinto abantu abafuna bayibheke ukuthi ungaforce izinto mazisho zonke lento akufanele yenzeke sihliphizeka musu usabusaqhubeka uyenze. Wesike njengoba ngingasho umuntu othwele ngeke aze mina ngisize kwaye kona ukuthwala into engeke izengisebenzele mina monenzuza nje idlozi esuke lihlezi liphambili kilelo elingafuni ukuhlanganiswa nezinye izinto nezinto ezifana nezilwane nje alihlangani nazo. Into nje mayinesilwane phakathi alifuni alihlangani nayo. Lisebenza ngedlozi ngobudlozi lisebenza ngamandla alo lelodwa. Yabona mangingena umuntu onenzuzo isigodlweni somuntu kujama yonke into. Kujama uphephela. Ngikhuluma ukuthi omunye umuntu mina eqinisa uza kutshela hayi yabona namhlanje hayi into yami ayiphakami akusebenzeki akuvumi ukuthi ngikuhlolele. Omunye akutshele nje kahle athi amandla akho makhulu kakhulu hamba thola omunye umuntu onenzuzo akusize. Omunye axabane nawe akuxoshe kabuhlungu esigodlweni sakhe ngoba uvela umesinde yena usuke engasakubona uwena usuke sebona mhlawumbe ugongolo olukhulu lenhlwathi python lapha mwakhe lomile livimbile nawe lingafuni xotha kulokothi afunde indaba zakho noma aqale nokuqala nokusiza. Uthi uzokajanyelwe umuntu into zakhe angazi ukuthi hayibo angene ephuma endlini angene ephuma ehlenyuka bheme sinemfenze konke ubone nawe ukuthi hayi lashona ilanga. Angene ephuma ehlenyuka bhema thimula zamule aqeda athi buya kusasa nakusasa uzophinda ubuye kusasa.